Ubizo sitholile envelope ye 700. Uphila envelope ye 1500.
Amathonsi 910. 3,100 kubonke. Uviva iGalile, emva kweGalile inqaba. Uviva iGalile, emva kweGalile inqaba. Siyabonga kakhulu bazalwane.
uNkulunkulu ithando kaBaba
Shwele, Baba, shwele. Mamnovula 20 rand, Kolega 10 rand, Tony 10 rand, Cheers. 20 rand.
Go to 50 rand. Philip 1,000 rand sitholile, uMusa 400 rand sitholile Manebhilo, Inqaba 2,100 rand, Impumalanga 800 rand. Oh
1,190. 1,190. Go to 59, Baba's Valley. How Bishop kodwa noma sekuyi 50 rand akusenandaba. Bakuyashuta no.
ngamngala naye impilo yami ngiletha kuwe Baba ngiletha kuwe inhliziyo yami Baba ngiletha kuwe inhliziyo yami
Bazalwane asihlanganisele 2000 phumeni ngokushesha. I2000 yaphuma siyabanikeza thina siyaqeda ingoma yokugcina i2000 siyaphuma akucace namhlanje manje. Amathosi 2820. Bawo. Ilungu ibhele ngeNewcastle yonke. Zolandela ibhele ngeNewcastle yonke.
Joshua Matos. Ningayi kakhulu bazalwane, ningayi kakhulu. Bishop. Ethiopia, 10,100.
God.
770 rand.
Isambulo sitholile imali engange 1000 rand, Isakhiwo 1000 rand, Indumiso 100 rand, Indlu kaJehova 750. Isambulo 1000 rand, Isakhiwo 1000 rand, Indumiso 1000 rand, Indlu kaJehova 750, isiyonke 3750. Kanti amathonsi samile ku 1000 rand. Uma ihlangene yonke ithi 4750. Fundisi Sithole uyaceleka wabagcotshwa, yacela uBishop.